Ngiyabingelela egameni leNkosi uJesu. Amen. Ngiyabingelela la. Ngibingelela umama nobaba uBishop. Haleluya. Amen. Bese sibakhumbula. Sikhuluma ngabo sesibakhumbula. Lase babushe. Haleluya. Siyabonga ke masibabonga. Haleluya. Bese iloko abayiko. Haleluya. Ngiyakhumbula ilanga saxabana nonkosikazi lapha ekhaya. Sathethisana. Ngithi mina uma uBishop wehlukile. Wathi yena mkhulu uhluka kanjani kunathi? Cha ngishongo. Ngithe uhlukile. Uthi la uma uBishop weza ngithi mina mofika uBishop. Uma uBishop uyakubingelela. Itoqala ezayo leyo ngoba uma engangibingeleli uma ngathi ngena kwaBishop. Uma uBishop athathe igede ukuthi uyocenta. Ngavele kumele kwaba zami ngapha. Kodwa ngoyeleki. Haleluya. Ngibonga udokotela, ubaba nomama. Odokotela bonke abakhona. Ihlahlo linakithi kodokotela nakithi. Haleluya sibakhulu nathi. Ababangela bakhona bafundisi omama bonke nabasho babodi. Ngoba kuthiwa ke asifundisana. Haleluya. Umdala afundisa omncane. Haleluya. Ukukhethekileyo ngibonga umama uGumede. Haleluya. Futhi ngiyambingelela. Haleluya. Ngangize enkonzweni abantwana bangavuma. Haleluya. Ngithi mina kubona sengilungise kangaka. Ngangithukuthele. Ngithi hayi ngifuna ukukhuluma. Inkulumo ngiqala ukumeza yona ngene ezokwenza uSengiso. Ngangilungisa incwadi yamaHubo 116. Ngangizofunda ivesi elodwa ukukhuluma into eziningi. UGumede ngangizofunda ivesi 15 kuphela. Haleluya. Ngangakwazi ukukuza. Haleluya. Umama lo fona. Haleluya. Kanti ngikhuluma ngaye la umoya wabazalwane bakhe wena. Kusho ukuthi angibona. Le TV. Haleluya. Uyangifonela manje umuntu obuthakathaka. Ukuthi mhlabe njani manje ngicela izolo kumfonela. Haleluya. Ikhona afike kulumeli yethu kafishane sithethe kuBishop esithethe inkonzo eqhubeka. Ikhona baba into engihluphileyo uma uhulumeni eshaya umthetho omanje. Ngase ngithi umatwana bonke abahlala ekhaya ngoba yimina engiyesontweni ngedwa mangikhuleka lapha. uNkulunkulu wavuse into mina wangibuza ukuthi kwenziwa yini umuntu angenela endlini ephethwe ikhanda noma ephethwe isibhobo noma ethi uhlungu umunwe aphuma ahambe engasangasinde. Ngathi mina ayikosangazi wangibuza lento uNkulunkulu kwaze washaya epheli engibuza lento. Ngathi mina angazi mangiye eBhayibhelini ngilifunda iBhayibheli. iBhayibheli lakhomba mina lapho kuwe. Haleluya. Amen. Ngathi mina hawu yini engayizanga. Kwase ukufunda iBhayibheli ngase ngifuna incwadi kaMakho. Kunezinsizwa ezazilethe umuntu wayefuhla ngokuthi uhlangothi belifile. Uma sifika la eminyango zafica ukuthi hayi ayikho indlela. Sagibela phezulu.
Haleluya. Uma usembona lo muntu uJesu kuyena ukholwa kwakho usindisile. uJesu asayiphatha kohlangothi uthi ukholwa kwakho usindisile. Ubuka labantu abamletha ukuqala. Ukholwa kwakho ngoBhayibheli lithi bavula uphahla phezulu. Bamehlisa. Benhlisa lapha kwaJesu. Jesu membona uJesu akayikhulumi nabo hlangothi uthi ukholwa. Haleluya. Kusho noma singakholwa ngakho lwagcwele ibala ngathi mina bazalwane ngilifundile iBhayibheli kakhulu. Ngilifunda imini nomsuku. Kodwa ngibona ngathi wesengithali. Bathi ngani ngathi mina uma ungangena umuntu esontweni aphume engene kulo ayinyangeni ifike yangimsindisa isikwesingithali ngifunda iBhayibheli. Akungisize ngalokho. Amen. Asifundele amavesi amabili encwadini kaIsaya chapter 59 sifunda 1 no 2. Sife ulenda bengishokwini bese ngihlala phansi. Hale, kwangiphatha kabi lokho. Kakhulu. Wathi umama yakufanele uphale ngathi mina uzibuhlungu enyameni yakhe. Eze makholweni athi uzosina. Aphume la, agoduke phinde ekhaya, efike ekhaya. Haleluya. Yini akanankinga amakholo aninkinga. Amen. Haleluya. Manje ngiqhubekele ibhalo ngiyena zophambili senzani ibhalo. What waste. Haleluya. Kungisiza ngani ukufunda kakhulu. Uma uzophungela umuntu egula la aphume umuntu afike lapha ngaphandle asindise inyanga. Mina ngishumayela ngawo la ngithi ayilungile. Yo. Aha. Haleluya. Kodwa inyanga iwine isindise umuntu asinde. Ehlule kumuntu emakholo yini. Haleluya. Abakholwa awehlangululi. Haleluya. Abezandla kulo muntu ahluleke. Haleluya. Ahluleka ukubhikelela. Labo abantu bekufanele bephile ngoba bekunezinto eziningi besifundile bekufanele bemthathe lo muntu bebuye emva kodwa bathi hayi No. asikebe. Hey, no. Yeah. Haleluya. Uma simbeke phambi kwakhe wambona kobe kwenele. Akungisize lo funda iBhayibheli. Uma lethi ngenzeki. Ngalo uNkulunkulu ngisendlini yesonto ngolosithathu. Ngoba njalo usithathu ngisendlini yesonto. Isuke 6 ekhaya ngishaya u2 ngisendlini yesonto. Ngalo ngihlala uNkulunkulu ngithi mayingakenzeki lento iBhayibheli ngifundela ukwenza ngani. Lisiza ngani mina? Ngcono ukuthi uyaphuma lo muntu ahamba ebandla afeside bale. Umuntu uphuma lapha enyangeni zakho befisa kube nomsindisi. Kodwa mina ngibekile. Asifundeni bazalwane senhlala phansi. Bheka isandla sika Jehova asifinyeziwe ukuba singasindisi. Nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. Kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu zibusithile ubuse bakhe kini ukuba engezwa. Kuleka mkhathi. Baba, Oh yes Lord. khuluma ngezwi lakho. Siqondise Nkosi. Sifuna ukukhazimlisa. Silalele wena uNkulunkulu wethu ongcwele uqhobhoza. Silalele wena usiphula, diliza uNkulunkulu wethu ongcwele. Yakhe foundation entsha ozothwala uthumbo ngayo. NgoKristu Jesu Nkosi, amen. Usuku nosuku ngakhuthoma ngiya-edeka. Ngigcina ngimemeza uNkulunkulu angezwa. Izono zami engizenza sengikholwa
ngibuye ngiyofuna uNkulunkulu asindise abantu. Uthi uJesu kwathi ngaMathewu 4 ebusuku uMengameli uverse 24 umuntu engeke wakhoza amakhosi amabili. Haleluya. Amen. Isandla sikaJoza asifinyeziwe. Haleluya. Nendlebe yakhe ayinzima. Ayisindi, ayinzima ukubingezwa. Oh yes Lord. Kodwa izono zenu. Umuntu manje ukhomba mina ngakhali inyembezi kathi Nkosi kuyaxolisa bengazi. Ayezeli tando akabasinda abantu ekuleni kwabo. Haleluya. Baphuma abantu kade bezela umuntu egula baletha umuntu uyagula. Baphile emva naye badlule benyanga ifika umsindisi. Ibabuza inyanga ukuthi niyelani lapha yana ngoba anisizakali. Haleluya. Asiyibuke lento baza ufunda ngakusiza ngani ukufunda okukhulu. Uzongabulala ukuthi obhala ubusuku uqwashe. Haleluya. Uthi kwasika mankulu wena mkhulu uzwafunda waqeda. Usufuna nje sikafundi ngithi ngiyaxoxa nawe. Angisho ungafundi. Hawu phela safundisa ukuthole lokho ngithi angabi ukuthole. Kodwa mina ngibona ukuthi akuyindawo. What a race. Haleluya. Sifundile verse 1 kaDlanye. Sekuyagcina. Bheka isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba singasindisi. Nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. Verse 2. Kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu. Leso. Nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba angezwa. Hey. Hey. Bazalwane. Hayi kodwa. Hayi angwazi kuyidlulwela. Nabo abantu bayangena begule bephume. Yini indaba izono zami eyithatha uNkulunkulu athi noma ethi uyeqisa. Ukuba izandla kumuntu uthi hayi mina nazi izono nangu ukholwa. Yeah. Haleluya. Iyangidla bazalwane ngiyangikhathaza ke ngapha. Ngaze ngathi hayi fanele ngihambe uBishop angikhulekele. uBishop mayiyekile izono mina nginake uBishop angangikhulekele ekhanda njengoba ngimhlophe ngaze ngimene impandla. Uqotha uyinwele ziwebhalo uBishop eyibekele ngoba angiziyekile izono ngakho. Hallelujah. Hey. Udokazele zelaba u2 meter udoka. Yo. Isitha sami siyasola zana ngihlale phansi. Amen. Ngiyabonga. Hallelujah. Thank you, Lord. Siyabonga Baba wethu. Siyabonga Nkulunkulu wethu.